Lishonile ilanga, lishonile ilanga. Shalom everyone in the name of Jesus, your apostle, the prophet SB Mohanedi kumabhombo kumaporotla. Sesikhona lishonile ilanga isikhathi njengoba nje sihleli selishayira ihora lesikhombisa okusho ukuthi kukhulu kufikile, kukhulu kuyeza impilo yakho angeke iphinde ifane. Hlala nami khona la kuThulas MTV. This is your prophet. Impilo yakho iqiniso lithi impilo yakho angeke iphinde ifane. Impilo yakho kuphoqelekile ukuthi ifike to a space of a turnaround where things they turn around uNkulunkulu akwenzele lento athi amaNdebele yinkarisomraro. Ngifuna uhlale nami ke nanamuhla egameni lika Jesu and see God touching your life. If namuhla ufuna uNkulunkulu athinta impilo yakho, ngiyakucela egameni kaJesu, ngiyakubawa kwatsha amaNdebele, ngiyakubawa hlala nami egameni lika Jesu Kristu. Ngicela ukubona ngoba ngihleli nawe lapha ekhaya egameni lika Jesu ukuthi wobani engihleli nabo. Ngicela ubhale lapha kuThulas TV, ubhale njengoba ngibona abantu bengena. Ngicela ningene, ngenana nabaningi. Ngicela ubize ugogo, ngicela ubize umama, ngicela ubize umkhulu, ngicela ubize omakhelwane, batshele ukuthi iThulas MTV sesikhona lesikhathi. This is the moment where God will able to touch you, to heal you, to give you impilo elithi iBhayibheli in the book of John 10:10 isitha kasizi kungesikuthi sizobulala sibhubhidle sibhubhise or sisibhidlize bese lithi kodwa indodana yomuntu izile ukuthi ninikeze ukuphila uze nibe nako ukuze chichime. Ngifuna abantu abazonje ngibhalela nje abazongibhalela, it's either kule number oyibonayo lapho ku screen u081 236 96 54 noma khona lana ku Facebook babhale bathi impilo echichimayo. Bathi ngifuna nje abantu abazothi sesifikile, sesikhona mprofeti kaNkuluNkulu, sesikhona mpostoli empilweni echichimayo. Iqiniso lithi your life will have an overflow kulonyaka. uNkulunkulu ubeke lokhu kenhlizweni yami uma qala lonyaka, wathi this year it's a year of laughter, unyaka wokuhleka. Usazohleka, uzohleka bafungile ukuthi wena ngeke uphinde uhleke. Kuzojabha laba abakuvalile, ngenzeka abakufamily, ngenzeka ngabangani, ngenzeka ihlobo, ngenzeka noma ngabe wobani laba abasabotacha impilo yakho. But the truth of the matter is uNkulunkulu nawe uzokuhlekisa. Ngicela lento uyi-embrace, ngicela uyi-embrace uyifake la kuwe ukuthi this is my year to laugh, unyaka wami wokuhleka. If you believe God for ukuhleka, if you believe God for a miracle ukuthi kulonyaka kukhona into uNkulunkulu angayenza empilweni yakho, ngicela ukholelwe kuNkulunkulu. Ngicela njalo ngalosithathu sobe sihleli kule ndawo lana sizobe khona simemeza into eyodwa nje, sithi uJehova ufohlile. Uma sithi uJehova ufohlile, ngicela uunderstand igama lokufohla. Uma kufohlwa usuke ungaceli ipermission mntwini ukuthi ngifuna ungidlula lana, uvele uforce ngenkani. You are going to force your miracle this year. This year you are going to force to have that car. The power and the anointing of God lizobhidliza ama boundaries abambe ukuthi wena nawe uhleke. uNkulunkulu uzokufohlela, uzokungenelela esimeni sakho, akukhathalekile ukuthi isimo sakho ubujamo baso bunjani, kepha kukhona into uNkulunkulu onguJehova ofohla njengamanzi azokufohlela kuyo. Uzongena bavalile noma ngabe igama lakho lathathwa layiswa komhlaba yalingana, layiswa noma ngabe ngikuphi lana kuboshwa amafindo okuthi abantu bangaphumeleli kulonyaka. Wena ngiyakutshela njengoba uhleli nami, lento uNkulunkulu uzoyiqhaqha phezukwakho, uzoyiqhaqha kufamily yakho, uzoyiqhaqha kwemsebenzini wakho. Ngikhuluma nabanye. Bathi, "Mprofethi, mina ngisebenzi, sengizamile, sengenze konke." Omunye uthi, "Impilo ingishayile, ngibathe ngiyabamba kuyaphunyuka, ngibathe ngiyathinta akufuni ukuhlambuluka, ngiyayibamba imali ishabalala ezandleni." Kepha ngizomemeza kuwe mbukele ekhaya ukuthi uJehova wamabandla, uJehova onamandla uzokufohlela. Before siqhubeka, ngicela kuthandaza egameni likaJesu. Baba, naba abantu bakho sisahleli nabo emakhaya, uzobenzela isimangaliso, uzovula iminyango evalekile egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Jehova, wena ofohla njengamanzi, nakulolu hlelo akubafohlele, nakulesi sikhathi akuvule iminyango evalekile. Nangumbukele ekhaya, ungibukele uphethe ucingo lwakho, omunye ungibuka ku-smart TV, kepha uNkulunkulu, impilo yakhe ixangaxangene. Siyawakhulula amandla amvusayo uJesu Kristu wase egameni likaJesu. Nasentambama sikhulula amandla, amandla ovuko lwakhe, ukuthi akube ngamandla athinta impilo yombukeli. Sihleli kuleli hora, sizokhuluma izwi lakho Nkosi, sizothandazela abagulayo, sizoqaqa sivule iminyango yabavalekile. Siyathandaza uNkulunkulu ukuthi wenze lo mmangaliso egameni likaJesu, amen. Mbukeli wami, ngiyacela usondele, ngiyacela usondele, nginilindile. Sihleli nani lana, sinilindile egameni likaJesu. Siyamthemba uNkulunkulu ngempilo yakho, siyamthemba uNkulunkulu ukuthi kukhona azokwenza. Inamba ozosithinta kuyo, ngiyacabanga ukuthi uyayibona lapha ku screen sakho, u081 236 9654. Ngicela ungithumelele ke lapho isicelo, no, hayi, not isicelo somthandazo. Ngifuna nje abantu abazothi okokuqala manje, abazothi, "Mpostoli uMhanedi, impilo echichimayo," usho ukuthi ungibukela ukuphi egameni likaJesu. Ungangithumela iWhatsApp noma ungenela ku comment section yethu, sisho ukuthi kuphi. Ngiyambona abantu bavele bathumela ama WhatsApp. Omunye uthi, "Ngibukele mfundisi, ngiseThekwini," egameni likaJesu. Siyabonga lapho eThekwini, egameni likaJesu uNkulunkulu uyakuthinta. Nangomunye lana uthi, "Man of God, I'm in Ermelo, I'm watching in Ermelo," egameni lika Jesu. Naba abanye siyababona, naba bayawafaka ama message. Omunye uthi, "Ngila eSoweto, man of God, life in abundance, impilo echichimayo." Ngiyacela ukuthi nawe mbukeli, egameni lika Jesu, usabukele la uhleli khona, usithinte. Ngifuna ukungena entshumelweni yami, kepha before ngiya ezwini likaNkuluNkulu, ngisafuna abantu nje abazothi impilo echichimayo, ngoba nje lo hlelo siyalauncha namuhla. Uhlelo sizobe sithi uJehova ofohlayo. Lana sivumela wonke umuntu ukuthi asibukele, noma ngabe ukuliphi ibandla, sizokwazi ukuyicaterisha zonke izidingo zempilo yakho. Kunento engiyifundile empilweni ukuthi abantu bayagowisha bafethu, abantu they are going through a lot and are people, they need help. Kunezinto abandlula kuzo and iqiniso lithi ungibukela nje uzamile, akusi ukuthi awuzamanga, kepha lo hlelo lolu luzoshintsha imizamo yakho. So uzamile, uhlangiselo kanaloka, uJehova uzokufohlela egameni lika Jesu Kristu. Hlala nami, nami ngihlale nawe. God is about to do a miracle. Njengoba ubona ku screen sakho inumber, abantu bayathumela ama WhatsApp, bayambonga uNkulunkulu ukuthi nawe ngempela sibukele, mprofeti kaNkulunkulu. Ngicela na comment section ningene nenze njalo. Ngifuna ukuthi namuhle, egameni lika Jesu Kristu, sisaqhubeka sithumela imilayezo yethu, izwi likaNkuluNkulu engifuna ukukhuluma ngalo elisenhlizweni yami kakhulu, uMoya oNgcwele alibekile, yincwadi ngokubhala kuka Johane, isahlonge sokuqala. Ngifuna ukuyichaza le ndaba namuhla, ngike ngayiveza kancane. Incwadi kaJohane, isahlonge sokuqala, uverse ngu37, lithi lapha iBhayibheli, lisho nje amagama ambalwa, but amagama angaletha i-breakthrough empilweni yakho. Lithi, "Akukho okungenzeke kuNkulunkulu, akukho okungenzeke kuNkulunkulu." Lamagama lawa aphuma isimo sibucayi empilweni yompristi omkhulu uZakaria nomkakhe uElizabeth, okutholakala ukuthi uElizabeth wayeyinyumba, wayengazali. Kuvela into ethi uma asatholakala ukuthi ukhulelwe uElizabeth, kuphuma amagama ke athi, "Yenze njalo inkosi emhleni eyangibheka ngayo ukuthi isuse ihlazo lami ebantwini." Ngifuna sihambe kancane lento ukuthi indaba yehlazo ikuphi. Indaba yehlazo ikulento ethi, mbukeli ekhaya, uZakaria, he was an anointed man ekade iseva uNkulunkulu. Kusho ukuthi noElizabeth wayenjalo naye, he was serving God, but there was an issue ukuthi umkakhe, she's a barren woman, ungumfazi ongazala abantwana. But ngicela uyibambe lento, wayekhuleka lo baba nalo mama bekhuleka. Ayikho into ebuhlungu ne discouraging njengokuthi wazi ukuthi uyaya ecaweni, uyathandaza, uyakhipha kweshumi, uku worshiping team, kepha izinto azenzeki empilweni yakho. Uthole ukuthi uba nento ukuthi ozibani abangakholwa, ozibani abangakholwa kuyabenzakalela lokhu, seba drive imoto, eh ba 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 bayasebenza, but wena you call yourself a child of God, but izinto zakho aziyi indawo. Okusho ukuthi uma athi uElizabeth noZakaria, "Yenze njalo inkosi emhleni eyangibheka ngalokususa ihlazo," they understood ukuthi yebo, bayakholwa, kepha kunehlazo elibangamele empilweni yabo, kunehlazo elivale impilo yabo, kunehlazo bethandazwa kepha bahlekwa yimndeni, bahlekwa ngabangani, bahlekwa abantu basesontweni, bahlekwa yihlobo nomakhelwane ukuthi bukani laba baphatha amabhayibheli, bukani laba bayathandaza, but their lives are stagnant, imile endaweni eyodwa, ihlazo lingapha nangapha. Kusho ukuthi bayahlekwa. Namuhla uma ngathola umuntu nje othi, "Mprofeti, ungathi ukhuluma nami, leli hlazo liphezu kwami, ngibathe ngithinta ngapha nangapha, akulungu," ngathi kungamemeza umuntu ongibukayo ekhaya athi, "Jehova, susa ihlazo lami. Jehova, susa ihlazo lami, susa ihlazo lami." Yebo, impilo yami ngiyamthanda uNkulunkulu, ngiyakholwa, but kunehlazo lokuthi zonke izinto zijamile. Ngibathe ngiyaphambili, ngibathe ngiyamuva, ngizame konke, mprofeti kaNkulunkulu, akukho okwenzekayo because there is a shame which is upon me. Wow, lolu hlelo luzele abantu abanjalo abathi, "Thina sinehlazo, kepha Jehova sifohlele, ngenelela kulesimo." Yebo, bavalile, yebo, bahleli phezu kwamagama ethu, yebo, basihambele all corners of South Africa and beyond the borders ukuthi bavale impilo yethu. Asiboni lutho, siyayibamba imali iphelele ezandleni. Siyasebenza kepha sisebenza njengey'ndlovu, sidla njengey'ntuthwana, swaboni iy'khwepha zemsebenzi yethu. Akukho okulungayo, akukho okuqaqekayo because it's like there is a shame, kunehlazo that has been covering your life. Njengoba ngikhuluma nawe, mbukele ekhaya, uNkulunkulu uJehova ofohla njengamanzi uzokufohlela ekhaya, uzokwenzela ummangaliso. Lento ekubambile, lento ekubophile, ngiyayizwa iyasuka. uZakaria wayehamba nehlazo ethandaza. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ubone abantu owawufunda nabo isikole, abanye nguwe wawubakopisa iy'ncwadi, ubafundisa, ubabhalela amanoti, kepha namuhla seyibo abaphambi kwakho. They are working, they are having cars, they are having everything, but wena izinto zimile kuwe. Ibuhlungu leyo mpilo leyo. Ngoba uba ihleki, uba inhlekisa ku community ophila kuyo, uba inhlekisa ngisho nakulaba awubasiza. Kepha into ithi namuhla, Jehova, susa ihlazo lami. Jehova, susa ihlazo lami. Ngiyaprofetha lapha ekhaya kunomuntu ongibukile, ihlazo lakho liyasuka. UNkulunkulu kulonyaka ngimuzwa uyakuhlekisa, ngimuzwa uyavula la kuvaleke khona, iyaqaqeka lento, iyavuleka lento, lo mangaliso uyenzeka kuwe, ihlazo lakho liyasuka. Ngibona umuntu, there is a smile on your face. UNkulunkulu uzokuhlekisa. There will be a smile on your family. Laba bakuvalile bakuhambela indawo zobumnyama, they will be shocked ukuthi what God is doing in your life. Kepha nginento ethi, Jehova, susa ihlazo lami. Ngifuna umuntu osho njalo namuhla, othi, Jehova, susa ihlazo lami, lobu bunzima ophezulu kwami, sengize ngifuna nokuyibulala, ngoba kukho okulungayo ngibathe ngenza lokuya naloku akulunge. Umprofethi kaNkuluNkulu, ngiyakucela ukusizakala. Uzosizakala, hlobo sami. Khona okuzokwenzeka kuwe, khona okuzovuleka. UElizabeth naye wayenehlazo, uthi yenze njalo inkosi emhleni yangibheka ngayo ukuthi inkosi isusa ihlazo la. Yingakho ke athi akukho okungenzeka eNkulunkulu, okusho ukuthi lesimo okuso sizoshintsha. Ibambe na into engifuna ukuyikhuluma. Asikho isigulo noma isifo uNkulunkulu angasiphilisi. Kwesibili, ayikho inkinga uNkulunkulu angayixazululi, futhi asikho isono uNkulunkulu angasixoleli. Okusho ukuthi uma lithi izwa uNkulunkulu akukho okungenzeka eNkulunkulu, it means God is able to do what men have failed. Labantu behluleke khona, God never fails. Abantu lana abathi akwenzeki khona, uNkulunkulu uyenza. Kusho ukuthi la kuhluleke khona i-medication, la kuhluleke khona ama-therapists, la kuhluleke khona inkantolo ngenxa yamacala akho, ngifuna ukuthi kuwe uJehova akahluleki. UJehova akahluleki. Ngenzeka you are under medication, uyayidla le medication, but kuyafana, akukho okwenzekayo. Ngifuna ukuthi kuwe uJehova uzokwenzela, uzokwenza uNkulunkulu akususe lelo hlazo, ngoba lithi izwa uNkulunkulu akukho okungenzeke kuye. Umbuzo ke uthi ke namuhla entambama, yini lena ofuna uNkulunkulu akwenzele yona? Ngoba kukhona into uNkulunkulu azoyenza kuwe. Kepha umbuzo ke ngiyawuphosa namuhla njengomprofethi kaNkulunkulu, yini lenenzima kangaka ofisa ukuthi uNkulunkulu akwenzele yona, ofisa ukuyibona iyenzeke empilweni yakho? Ngoba kukhona lokhu uNkulunkulu afuna ukukwenza. Mbuzo uthi, are you ready for God to perform a miracle in your life? Ngicela ubize nabanye, ubatshele ukuthi mabangene manje, ngoba God wants to perform a miracle empilweni yakho. God wants to heal you. God wants to give you your heart desires. uNkulunkulu ufuna ukukhipha kulela bhodlela la uvalelwe khona, lafaswa ngeyindobhe eyibovu. uNkulunkulu ufuna ukukhipha kuleya ngidi athi maswati nganankana, that padlock ovalelwe khona idestiny yakho, ukuthi ungayi phambili, umangele ukuthi kwenze njani. It because there is a padlock efasiwe. Uyafuna yini ukusizakala? Uyafuna yini ukuthi isandla sikaNkulunkulu sibe phezu kwakho? Because akukho hoshaya labahayi okungenzeke kuNkulunkulu. uNkulunkulu kwenza konke. Noma ngabe igama lakho lafakwa emgodini, noma ngabe lisendumbeni thize, lifakwe okhambeni, luvalelwe khona ukuthi wangeke waphumelela, nasi isimangaliso. Oh Holy Ghost, kulelo bhodlela uyaphuma, kulelo khamba uyaphuma, la ukhwifelwe khona, labizwa igama lakho ulele ebusuku, uyaphuma kulezo ifungo, uyaphuma kuloko kushwabulwa okwashwabulwa egameni lakho, ngoba akukho okungenzeke kuNkulunkulu. All things are possible to those who believe. Umbuzo uthi, do you believe? Uyakholwa yini? Uyasikholelwa isimangaliso sakho namhla ntambama? Uma ukholelwa isimangaliso sakho, ngiyacela mbukeli wami, kule number oyibona khona eskrinini, ngicela ubhale isicelo somkhuleko wakho. Ngicela ubhale ukuthi yini lena ofuna uNkulunkulu akwenzele yona. Ngicela uyibhale, ngicela ubhale egameni lika Jesu kule number oyibona on the screen. Please write your prayer request. Please write your prayer request. Ngifuna ukuthandaza nawe. Ngifuna lento ofuna yenzeke uyibona iyenzeka in the next 24 hours. In the next 24 hours, you are about to see God doing a mighty great things. Pariamando zeke brahasia limando zeke mahaya labahasaya mandore keta sekia mahashaya. Omunye uthi, a man of God, I'm listening from Phuthaditjhaba in Free State. Amandla kaNkulunkulu ayenzeka. Ngicela uthathe uWhatsApp wakho, ngicela ubhale kule number khona okwenzekayo. Ngicela ubhale isicelo somthandazo. Yini lena ofuna uNkulunkulu akwenzele yona? Yini lena oqale unyaka wayikhulekela, kepha ubona sengathi noma sengikhulekile qale ungathi ke sekubheda kakhulu? God wants to do something great in your life. Maybe you are watching me not in South Africa, maybe you are watching me in Zimbabwe, maybe you are watching me in Free State, like Mr Mahlaba, Paulos Mahlaba. You are watching me wherever you are, in Cape Town, you are in KZN. What is it that God you want God to do in your life? There's something that God wants to shift. Kunento uNkulunkulu afuna ukuyinyakazisa. Bafungile, babhale phansi, bathi ungeke uphumelele. Ngiyaviva namuhla, ngiyawezwa amandla okukhululeka kwabantu. Ngihleli nawo, isikhathi sami ligamenxe ihora lesikhombisa, ulwesithathu namuhla, ilanga lana sihleli khona lana, sithi uNkulunkulu sifohlele. God, take away our shame. Susa ihlazo lami. Angiyazi ukuthi yini lena ofuna yenzeke, kepha uNkulunkulu uzoyenza. Lithi iBhayibheli, uthi uJesu, sengize ngiyahamba kini, anicelanga lutho. Lithi iBhayibheli, ocelayo uyaphiwa, ofunayo uyafumana, ongqongqothayo uyavulelwa. Ngubani namuhla ofuna uNkulunkulu amngenelele empilweni yakhe? Ngiyambona uNkulunkulu kunabantu abathathayo. Kunomuntu ekhaya uyangibukela, impilo yakho inokugula. Ngibona umuntu ongumuntu wesifazane, you are white in complexion, unenkinga of the heaviness of the heart. Uba sengathi une-pain elivele likushaya enhlizweni, inhliziyo yakho uyizwe isinda. You don't know what is happening. The Lord say I must declare your healing there. You are a lady, you are white in complexion, you have been suffering from this thing, sengathi senhlizweni yakho, your heart, it becomes heavy. The Lord is touching you right now. As I prophesy to you, you are receiving your healing right now. now. You are receiving your healing right now in the name of Jesus. There's someone, you have been suffering ngenyawo, inyawo zakho ihlale zifutha, zibe shushu kakhulu, and but yo inyawo elivamise ukukuhlupha unyawo lwakho lwaka right, luvamise luqaqambe, but ke nenyawo zakho zishise. God is touching you. God is touching you there. I prophesy healing upon your life. You are receiving your healing. You are receiving your healing. As I pray, uyezwa ukuthi khonto enzekayo la enyaweni. In the name of Jesus, God is touching you. There's a sister, you are not old kakhulu, you have not reached your 30s. You are having problem yokuthi uvele uzwe umzimba wakho uluma, uvele uzwe umzimba wakho uluma, ungazi ukuthi kwenze njani. Sometimes uzwe nasekhanda sengathi kuyaluma. UNkulunkulu uyakuthinta, uyayisusa lento abakufake yona, uyasusa leso sichitho egameni lika Jesu. Ngicela abafethu nibhale, ngicela nibhale, nibhale izicelo zenu ku 071 2 236 9654. Ngifuna ukunikhulekela, ngifuna ukunikhulekela, ngifuna ukunikhulekela. Khona okwenzekayo, khona okwenzekayo, lesimo sakho siyashintsha, lesimo sakho siyashintsha egameni likaJesu. Bhala ucele umkhuleko, bhala ucele umkhuleko. Ngihleli nawe la kuThulas TV. Today it's our launch for this show. I know with this show it's new on your face, usazama to get grasp ukuthi what is happening. Ufike kahle, ufike echibini, liyanyakaziswa ichibi. Ngenani bafethu, ngenani echibini, ngenani echibini. Naku kwenzeka ummangaliso, naba abantu bephila, nazi imangaliso zenzeka. Ungathi akekho ongenisayo, ngifikile. Ungakhali njengendoda ethi sengihleli iminyaka eminingi, akekho ongifaka echibini. Yisikhathi ke sokungena lesi. This is the time where the pool of Bethsaida, where the pool here at Thulas MTV linyakaza, lifuna abantu abazongena, abathi, "Nkulunkulu, take away my shame, susa ihlazo lami, ngivulele, ngikhanyisele lezibopho ezingibopha izandla nenyawo, mayisale isuka." Mprofeti kaNkulunkulu, ngiyezwa kuyaqaqeka, ngiyezwa kuyavuleka. Ngiyacela mlaleli, thumela icelo somkhuleko wakho njengoba seku half past nje manje. Ngifuna ukukhulekela abantu, ngifuna ukukhulekela abantu abanezicelo, abathi, "Mprofeti kaNkuluNkulu, please pray with me. I need a miracle in my life. I need a miracle in my wedding, in my marriage. I need a miracle emsebenzini la ngisebenza khona. I need a miracle ekhaya la ngihlala khona, silala ebusuku sikhanywa izinto. I need a miracle empilweni yami, impilo yami, muntu kaNkuluNkulu, ihlangahlangene. I need a miracle." Egameni lika Jesu, ngiyababona naba abanye bayabhala. Ngicapha lona seswatini, uthi, "Ngicela ungithandazele, intombi yami iyekele sinefu. Please mfundisi, ngifuna kuyenta umfati." Singakuhleka wena ekhaya, ngenzeka ubhuti ufuna ukuthi usisi abe ngumkakhe. Ngiyathandaza egameni kaJesu. Ngiyacela, ngiyacela, Sikhumbuzo Stanford Sithole, bhala, bhala ukuthi ngubani igama likasisi. Ngifuna ukumbiza ngegama, ngifuna ukumbiza ngegama khona azothintwa ngamandla kaNkuluNkulu egameni kaJesu waseNazaretha. Bhalani lezicelo, nginilindile, ngihleli nani, ngino 30 minutes wonke osele lana nje engifuna ukukhuleka nani. UNkulunkulu ufuna ukunenzela imangaliso, ngoba okungenzeki ebantwini kuNkulunkulu kuyenzeka. Ngenzeka ungibukele eSwatini kagogo, ungibukele KZN, ungibukele eMpumalanga, wherever you are watching me from, uNkulunkulu namuhla ufuna ukususa ihlazo lakho egameni likaJesu. Sikhumbuzo Sithole, bhala ngubani igama likasisi lona ufuna ukumshada, ngubani igama likasisi lona ufuna ukumshada. Ngifuna ukulibiza egameni kaJesu njengoba ngithandaza egameni likaJesu Kristu. Omunye uthi, "Mprofeti, cha, mina angifuni ngisho nalokubhala, ngicela ukufona." Ungafona kuyo le number u081 236 9654. Lena oyibonayo on your screen, ngicela ufone, ufone ngawo uWhatsApp, ngizokubamba. Ngifuna ukuthandaza nawe, ngifuna ukukhuleka nawe, ngifuna lesibopho esibombe lempilo yakho siqaqeke. Ngenzeka ufuna ukufona, ngicela ukuthatha ama callers abo bonke abantu abathi, "Mprofeti, khuleka nami, ngifisa uNkulunkulu uJehova angifohlele." Ngiyazi uyabuka ngale phone, thola enye ne WhatsApp, thatha ifoni yengane, thatha ifoni yomunye and call me. Ngifuna ukukhuleka nawe, uNkulunkulu akwenzele isimanga. Kunomuntu engimentionile ongumuntu wesifazane, you are having a pain on your heart, uvele uzwe sengathi inhliziyo yakho idonsela phansi, iheavy. UNkulunkulu uyakuphilisa. Wherever you are watching me from, uNkulunkulu uyakuphilisa, uNkulunkulu uyakuphilisa. God is touching you. I say God is touching you. God is touching your family. In the name of Jesus Christ, I pray. Ubani uphendulile mabelesa. I pray, my brother, in the name of Jesus, for your woman to be touched by the power of God. Wherever you are watching me from, I release the anointing of God to touch that lady. Ngimelana nomoya wesinemfu ombambile ukuthi mawudede kuye in the name of Jesus. Let that spirit leave her alone right now in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Miracles are happening. Nangomunye uthi, "Man of God, pray that God heal me. My private parts are itching. I have been to different doctors, but no help at all. Please pray for my healing." Please, ngicela ubambe where the itchiness is. God is about to do a miracle because there's no distance in prayer. Wherever you are watching me, please hold your private parts, and I pray in the name of Jesus that that itchiness is, oh, shaka prahasaya leprando zekemaha teliprahasia. Receive your healing right now. Receive your healing. That itchiness is going away. That itchiness is leaving you right now. That demon, that demon, that demon liyahamba. Njengoba ngithandaza, ngiyezwa, uzwa sengathi kuyashisa. Yes, I feel the anointing. Uzwa sengathi kuyashisa, uzwa sengathi kuyashisa. Yes, iyaphuma lento, iyaphuma lento, iyaphuma. Yes, Lord, be touched by the power of the Holy Spirit in the name of Jesus. Be touched by the power of the Holy Spirit. Be touched by the power of the Holy Spirit. Be touched by the power of the Holy Spirit. Be touched by the power of the Holy Spirit in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus. Please, ngiyacela nje, bathi ubhala uMoya Ngcwele ungivulela ukuthi go to the bathroom now and get some water and just wash there just for few minutes and come back to me. Uzozwa umoya obandayo because that the healing is there. Please, bantu benkosi, please, bantu benkosi, bahlobo bami, bhala, bhala, bhala isicelo sakho somkhuleko kuyo le namba egameni lika Jesu. UNkulunkulu ufuna ukukufohlela ngoba okungenzeki ebantwini kuNkulunkulu uyakwenzeka. Ooh, glory to God. It's an it, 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 it's an introduction. Every Wednesday at 7 until 8 o'clock sizobe sikhona lana, sithi, "Jehova, ngifohlele." Ngubani omunye othi, "Mprofeti, mpostoli, mfundisi wami, ngithandazele"? Ithumeleni leyicelo zemthandazo, zithumeleni, ngifuna ukuthandaza nani egameni lika Jesu. Thumelani leyicelo, ngifuna ukukhuleka nani. Uyayibona inamba lapho on your screen. Wherever you are watching me from, God is doing mighty great thing in your life in the name of Jesus. Ngiyawavulela nama-callers. Ngenzeka ufuna ukufona, ufuna ukukhuluma nami, ufuna ukuthi, "Mprofethi kaNkulunkulu, ngicela ungikhulekele, ngicela ukhulume nezwi lesiprofetho phezu kwempilo yami." Ngicela ukuthinte kule number ethi 081 2369654. Bafethu, akukho kungenzeka eNkulunkulu. Lo mthwalo uthwele, ngabo lwesithathu sizobe sizokhuleka, sithi mayisuke imithwalo, mawadeda amathunzi amnyama egameni lika Jesu. Asanda ludada ludanda, I pray over your life. Let the anointing of God touch you wherever you are watching me from in the name of Jesus Christ. Samke. Naledi Luthuli, may the anointing of God touch you wherever you are watching me from. Oh, Libra Sakaya, Sikel Sibanda. I pray that may the anointing of God touch you wherever you are watching us. Egameni likaJesu ngicela ukukhuleka nawe mfundisi Ntsiki Senkosi. Ngicela ubhale kule number, Ntsiki, lena ekhona ku screen sakho. Ngicela ubhale kuyo le number noma uyishayele ngo WhatsApp, ngizothandaza nawe egameni likaJesu. Kunelizwi uNkulunkulu afuna ukulikhuluma kuwe, Ntsiki Senkosi. Thatha le number nayo, uyayibona on your screen, uyayibona, u0 81 236 9654, but umukangwane awuyiqali ngalo 0, uthi star 27 bese ke uthi 81, uyayiqhubekeza phambili. Ungafona wena Ntsiki Senkosi, sizothandaza nawe. Kukhona into uNkulunkulu afuna ukuyivula empilweni yakho, ngoba asikho isimo esimhlulayo egameni lika Jesu. Zibhalele izicelo zemkhuleko, uNkulunkulu akuthinte la ukhona, usembhedeni, ngenzeka ulele uyangibuka, uyagula, uNkulunkulu uyakuthinta, uNkulunkulu uyakuthinta. Ngiyazi abanye basasaba ukufona, bathi hayi, siyaliqala lo hlelo. Hey, kuzohlezi kunje. Every Wednesday we will be praying for you because uJehova uyakuthanda, uJehova ufuna ukukwenzela ummangaliso, miracles which are written your name, sizowa release egameni lika Jesu. Ntsiki, ngegama lika Jesu, ngibhala ku WhatsApp noma ufone egameni lika Jesu. Ngiyathandaza in the name of Jesus. Mr Mahlaba, how wherever you are, as I've prayed for you, how are you feeling in the mighty name of Jesus? Because I feel the anointing of God just has touched you wherever you are watching me from. Right, paro sakaya lipra nisaya. In the name of Jesus, I'm praying for you wherever you are watching me from, wherever you are around the globe, around South Africa. I pray in the name of Jesus, be free from every chain, be free from every calamity, be free from everything that the devil ekubambile. Abangasebenzi, ngiyakukhulekela. Ngenzeka awusebenzi, bhala ukuthi mprofeti, ngicela ungikhulekela, ngisebenzi, ngiyawufuna umsebenzi. Ngiyathandaza ukuthi abangasebenzi akuvuleke imisebenzi egameni likaJesu. La ufake khona i-CV yakho, ngiyathandaza egameni likaJesu, ngithi kuyavuleka, ngithi kuyavuleka in the name of Jesus Christ. Ngithi kuyavuleka lo msebenzi, ngiyawuvula in the name of Jesus Christ. Abanye bahambe bakhathala endleleni yokukholwa, they no longer have the strength and power to go forward. I pray in the name of Jesus, let the power of God touch you wherever you are. In Jesus' name, I release the healing power, I release the restoration power upon your life. Your life will never be the same again. Abanye abalala ebusuku, bacindezelwa imoya, babanjwe ubuthakathi, banjwe ama-chains nokhondolo lemindeni ngokuhlukahlukana. Uthi uNkulunkulu namuhla uyakhulula, ngoba sishilo sathi uthe uJehova unguJehova konke okwenzekayo kuye. Ngiyaliqaqa leli goda, ngiyayiqaqa lento ekuvalile, ngithi lento mayivuleke egameni likaJesu. Ikubopha izandla nenyawo, ngithi ayivuleke ngegama likaJesu. Wena sibopho, suka kuye. Wena madimoni, suka kuye in the name of Jesus, in the name of Jesus. Please bazalwane, njengoba ningibukele, may you please comment ngama prayer manje. Please comment ngama prayer. Yini lena ofuna uNkulunkulu akwenzele yona? Ngoba ocelayo uyaphiwa, ofunayo uyafumana, ongqongqozayo uyavulelwa egameni lenkosi. Ngifuna abantu abazocela, ngoba kukho okungenzeke kuNkulunkulu. Wena osibukele ekhaya, ohleli nathi, othi I am new on this show, egameni lika Jesu ngicela ube wokuqala esizokhuleka naye. Ngicela ube wokuqala ozocela umkhuleko, abese uNkulunkulu uyakwenzela ummangaliso. Wherever you are watching us, I want to encourage you that Distance is not a barrier. Nanoma ngabe ungibukela kuphi, nanoma ngabe ufaswe ngaliphi iketangu, nanoma ngabe sowunqamule wonke umhlaba uzama ukuthola impumelelo, uzama ukuthi izinto zakho zilunge zingalungi, kepha ngifuna ukusho ukuthi uNkulunkulu uyakufohlela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. UNkulunkulu, he is healing someone watching me at home having problems with kidneys. The Lord is touching you now. The Lord is touching your kidneys in the mighty name of Jesus. The Lord is touching your kidneys. The Lord is healing you right now. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. There's somebody else watching me. Excuse me, kulamalanga you are having problem nokungalali kahle ebusuku. You are having the spirit of insomnia, akulaleki kahle, uba restless nomulele. Egameni kaJesu, uma kwenzeke uke walala, uba nenkinga yokuthi uphuphe amaphupha amabi. Ngiyakhuleka, uNkulunkulu uyakuthinta egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. In the name of Jesus. There's someone here, you are watching me, you have been praying for promotion. You need promotion at work. The Lord say I must declare that your promotion is coming in the name of Jesus. You are receiving that promotion in Jesus' name. You are receiving that promotion in the name of Jesus Christ. Egameni kaJesu. I thank you, Lord. Somebody else is watching me, uhlushwa maNdebele beyazothi edinini la qolo lakho, iqolo lakho liba buhlungu right around. Egameni kaJesu, ku-affecteke umlenze wakho onyongeni ka-right. The Lord is healing you. The Lord is healing you as you are watching me. The Lord is healing you right now in the name of Jesus. Omunye uthi, "Hi baba, amtsiki senkosi from Facebook, ngicela umkhuleko." What is your prayer request, my sister? Ngifuna ukukhuleka nawe. What is your prayer request? Ngifuna ukukhuleka nawe egameni likaJesu waseNazaretha. Ngifuna ukukhuleka nawe. What is your request? Yini lena ofuna uNkulunkulu akwenzele yona? Yini lena ofuna uNkulunkulu akwenzele yona? Uzokwenzela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngihleli nawe sisuNtsiki. Sawubona egameni kaJesu. Sawubona sesiNtsiki. Sawubona sisi. Asizwani nosisi egameni likaJesu. Egameni kaJesu. Ungayinaki ifoni manje sisi, lena edlala iFacebook. Ngicela ukukhuluma nawe. Uyangizwa la ukhona? Egameni likaJesu Kristu. Kune delay yenzekayo, I don't know how, but ngicela uphinde ufone. uNkulunkulu uyakuthinta egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. As I was declaring, kunolomuntu othola ipromotion. Iyavuleka ipromotion yakhe, iyavuleka ipromotion yakhe, iyavuleka ipromotion yakho egameni likaJesu. Iyavuleka ipromotion yakho, iyavuleka leyo promotion egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu ukwenzela ummangaliso in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ngicela usibhale isicelo somkhuleko wakho. Ngihleli nawe mbukeli, nginemizuzu nje eyishumi engisele nayo. Ngifuna ukuthinta impilo yakho, ngifuna ukukhuleka nawe egameni likaJesu Kristu. Ngifuna ukukhuleka nawe, ngifuna ukukhuleka nawe, ngifuna ukukhuleka nawe. Sawubona sisi. Siyaphila, ninjani? Siyaphila. Ngingakuthandazela ini? Yini inkinga obhekene nayo namuhla uthi, "Mfundisi, ngikhulekele kuyo"? La ngemuva kubuhlungu. Kuphi laqolo? No, la ngasemahlombeni. La ngasemahlombeni kuba sengathi kuyasinda. Okay, ngiyathandaza my sister, njoba ulapha endlini khona into engizwa iyasuka. Wamukela ukuphila manje egameni kaJesu. Receive your healing, receive your healing, receive your healing, receive your healing right now. Wena demon, wena into ohleli phezukwakhe, ngithi out in the name of Jesus. Ngithi suka phezukwakhe manje. Ngithi suka phezu kwakhe manje. Ngithi suka phezu kwakhe manje. In the name of Jesus. Ngithi suka wena moya emubi. In the mighty name of Jesus, receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. In Jesus name, amen. Ngicela usukume ube sengathi uyayilula sesi. Yes Lord. Sesinsiki kwenze uva kunjani lamqolo manje? Le pain lisekhona? Selisukile le pain. uNkulunkulu ngicela kubusise. uNkulunkulu kunezinto ayivulayo empilweni yakho. Njoba ngikhuluma nawe uMoya oNgcwele ungibulela ukuthi kufanele ngikhulekele nomoya we-disappointment nomoya wokubambeka kwezinto, because uba nesikhathi la izinto zakho zibe sengathi ziyalunga, ziphinde kube sengathi kune-force ephinde idonse bese akusalungi lutho. Yebo, uNkulunkulu uyakukhulula nalento isukile la kuwe egameni lika Jesu. You are blessed, you are healed egameni lika Jesu. uNkulunkulu akubusise. Usibuka ukuphi? Sengisho ukuthi ukuphi nendawo, usibukela ukuphi nendawo? eWitbank. God bless you my sister. uNkulunkulu akubusise. Amen. uNkulunkulu soqalile uyasebenza. uNkulunkulu soqalile uyasebenza. Ngicela nawe ungene, ngicela ungasabi. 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 uNkulunkulu uyakuthinta manje. uNkulunkulu uyakuphilisa. Asikho isimo uNkulunkulu angaseke asitshintshe. Your situation is being attended by the Lord in the name of Jesus. Your situation is being attended by the Lord. Njalo ngabo lwesithathu sizoba khona lana la sizokhuleka nawe. Sicela ukuthi lolu hlelo ulisupport, utshele nabanye ukuthi njalo ngabo lwesithathu sizobe sikhona kule ndawo. Njengoba isikhathi sami nje ngihleli nawe sesiphela, ngicela ubelieve uNkulunkulu. Sawubona baba. Hello. Yebo, kunjani? Yebo, njani baba? Siyaphila, ninjani? Hayi, ngomusa. Ngomusa. Usibukela usephutha dichaba? Yebo baba. uNkulunkulu uyakuthinta baba egameni lika Jesu. Uyakuthinta in the mighty Ngiyabonga baba. in the name of Jesus. As I pray, I pray for God to touch you, to touch your family. UMoya oNgcwele ungidirector ungidirector kuma finances, uthi angithandazele ama finances akho, because ngizwa i-struggle esenzekayo ku finance yakho. Ngizwa uNkulunkulu uthi angikuthandazele for your finances. Kuyaqaqeka lento ebambe ama finances, iyabreakeka, ngoba ungathi kunefindo oboshelwe lona ukuthi le mali nanoma ngabe ifike ezandleni mayingenzi ngalendlela ofuna ngayo, kuba nento ekhoza i-stagnation ku-finance. UNkulunkulu uyakuthinta baba. Your finances this year, they are going to blossom in Jesus name. Ngiyabonga baba, ngiyabonga, ngiyabonga. Bonga uNkulunkulu baba. Amen. Thank you. God bless you baba. Thank you baba. God bless you mfundisi. Amen. Thank you. God is touching people and God is touching your life wherever you are watching me from, wherever you are watching me from. Sengivala lolu hlelo, ngicela ukuthatha babe babili, ngicela ukuthatha babe bathathu. uNkulunkulu wenza lento athi maNdebele inkarisomraro. Umzuzu imihlanu nje ngihleli nawe sikuthula MTV ohlelweni esithi kulo uJehova ufohlile. uNkulunkulu akasikho isimo angake asitshintshe. Wherever you are watching me from, you are watching me from Cape Town, you are watching me, maybe you are in Nigeria, you are in Zimbabwe, you are in Cameroon, the Lord is touching you. The Lord is touching you. God is touching you. Kyla TP Page, the Lord is touching you in the mighty name of Jesus. Goodness Nomtima Nampilo, God is touching you. God is touching you. Goodness, as I see your name, the Lord say, I must declare on someone, it might be you or somebody close to you, who's having problem with ulcers. uNkulunkulu makakuthinte, uNkulunkulu makakuphilise egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Anything that is standing against your life is moving away egameni lika Jesu. Akekho yini kule mzuzu emithathu emine othi, "Mprofeti kaNkulunkulu, ngithandazele"? Ngicela ukuthandaza nawe egameni lika Jesu. God is going to do great things in your life. God is going to touch you. God is going to touch you egameni lika Jesu. Anytime you can use that number, uthumele izicelo zomkhuleko, ngoba mina ngiyobe ngihlangana njalo nawe ngabo lwesithathu lena egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. And le message lena futhi uzophinda uyibone ku YouTube khona la ekhaya kuThulas MTV. UNkulunkulu ukwenzela imangalisa bekha yini abathi, "Mprofeti, khuleka nami," but sengiyavala. Ngithi kuwe mbukele ekhaya, uNkulunkulu makakwenzela umusa egameni kaJesu. Njalo ngabo lwesithathu uzohlezi usibuka lana kulo lohleko. We know that some, they are not aware of this show, but egameni lika Jesu you will be aware, because we are here to help everyone who's watching us. God is going to do miracles for your life. Ngithe kuwe, uNkulunkulu ayikukho ukugula angakuphilisi. Okwesibili, akukho inkinga uNkulunkulu angayixazululi. Ngathi okwesithathu, ayisikho isono uNkulunkulu angasixoleli. Ngicela uhlale nami njalo ngabo lwesithathu kule ndawo. uNkulunkulu akubusise, uJehova akufohlele. Uhleli nayo Apostle SB Muhanedi, Blessing Muhanedi, khona enkabeni yase Johannesburg, khona lana esikhuleka khona. uNkulunkulu ngicela akwenzele ummangaliso. Your life will never be the same again. Njengoba uyibona ke inamba, uzohlezi uthumela kuyisicelo sakho somkhuleko. uNkulunkulu womusa anibusise. Amen.